Angikotizi kamfana ngingalotsholiwe. Ngikotiza nje ingoba umama kamfana uyagula. Ngizolekelela kahle. Ngicela ukuntshela ukuthi ngavuka esibhedlela. Ibele lami lawukwa i-airfryer. Shukuthi ngase ngikotiza kakhulu. Ngithe ngisa unconscious kanjalo ke esibhedlela umfana angitshele athi uyahamba ngoba uma wakhe uyobheka umama ekhaya akekho right. Ngcono mina ngisezandleni zodokotela. Angeke akwazi ukuthi eloke ngivakashela ofika azongilanda mase ngidischarge. Odokotela bamtshela ukuthi akakhulume nami ngiyezwa. Inhliziyo yami ibebuhlungu ke sengavakashela umuntu esibhedlela ngoba ekhaya kuseNatal. La eGoli ngifike ngomsebenzi umfana uyena umuntu enclose naye ngoba ngangenzi abangani ngiqolozelene nomfana. Ngicela ukuntshela ke ukuthi ngelanga lokudischarge umfana angitshela ukuthi ngoba yena ekhaya unakekelwa umama angeke akwazi ukuthi asinakekele sobabili. Uzocela ukuthi ngihambe ngiyolulamela ngasekhaya ukuze ekhaya bakwazi ukuthi bangishintsha amabhandishi nani. Ake mabe sengifika ekhaya ngilulama umfana akasatholakali ocingweni. Ubhlungu engangibuzwa. Lapho ke kanti umfana uyajola ngale. Senentombi entsha. Mina ngibhizi ngilokhu ngishiya ama voicemail. Shukuthi intombazane ke ilokhu icikeka umina ngilokhu ngifoni ibona ifoni ibhayiza. Intombazane ithatha ifoni ithombe efonini yendoda la ngilinyazwe khona i-airfryer because intombazane yayinayo information usikade kwenzakalani. Ithatha ithombe wahlahla ku social media. Sengiyatrenda ke uyawazi ama South Africans apost isithombe se-airfryer, apost ibele eceleni, apost isithombe se-airfryer athi hawu Nkosi yami ingqungqumbela kamakoti. Lithi leli gama leli shiwa ingqothovi bathi ingqothovi kamakoti. Hey bakwethu ngitrend i-airfryer nayo i-trend up until shuthi kuzwele kampi endlebeni zaka airfryer. Bangifonele ka airfryer inkampani le airfryer le yangilimaza. Isho inkampani ukuthi icela ukuthi nginxephezele ngalento eyenzakalile kanjani bayabona ukuthi mhlawumbe ngenzeka ukuthi i-airfryer yabe ine fault or whatever. Kade nje ibele lamlalilide ephinifeni lawukeka kulesibambo lesi se-airfryer. Kanti ngizothi ke njengengqothovi kamakoti ngizothi ngithi ngihlwisa i-airfryer phela ngiyaphithizela ngiyakotiza kanti hempu ibele. Ngicela ukuntshela ukuthi inkampani ye-airfryer ke ithi izonxephezela ngezizumbulu zemali izophinde futhi ingenzi surgery ukuthi kulungiswe lesicubu lesesilimele. Ngiyabasaba abafana, umfana usengincenga uthi ufuna sibuyelane. Lapho ke mina anginesikhathi ngiyayiphilela impilo yami isikwenye level sengiphila impilo ilife ngiyantshela ngidla impilo nge-teaspoon. Ngavela ningamtshela ukuthi hayi ilotho imphuthe kanjalo akahambe aye kaHell. Buzz SA to all social media platforms. Mangabe indoda ngolosihlanu icabuza esiphongweni ithi iya emajideni ungadinwa uqhishazele thelela indoda amanzi ufake inongo indoda igeze kubonakala ukuthi iphuma ekhaya elifudumele bayibone nale yakhona iyaqala kanje lento. Ngathela iwayini ayi glass ngeza nebhodlela sengigezile nami indoda iphumile emajideni ithi izobuya ngesonto ngangcebeleka bakwethu ngahlala esofeni ngathatha ifoni iyaqala ifilimu ngabukela ifilimu indoda yami ngangikade uWhatsApp wayo nguhackile nama calls wakhona ngwahackile ngiyezwa into ezikhuluma ema-callsini ngiyabona izinto ezixoxayo kuWhatsApp. Shukuthi la kuWhatsApp kwakuvela ukuthi indoda yami iyohlangana nentombi. Iyentombini ayiyi emajideni. Angicela ukuntshela ke indoda ibuya ngesonto indoda ichachambile ijabulile igqoke kahle igqoke iskipa esimhlophe esi-over t-shirt uyayibona nje indoda kade ijabulile le ibuya khona. Ungadinwa ke munuma ngabe indoda ibuya kwezinye intombi ihage uyamkele kahle indoda yakho. Ngiyanitshela ukuthi kusanjalo nje ingifonela indoda isemsebenzini ingitshela ukuthi we mama khona emsebenzini into ekhona bafuna ukuthi sihambe ngeweekend. Isho yona le weekend mina sengiyazi lapho ukuthi akuna weekend la kuyiwa kwi-vacation ukuthi ku-vacation nalomuntu wayo osamhlanyisile ngaloso sikhathi. A night before i-vacation ngadeka amatafula
yadla indoda. Sengifake inongo zami-ke lapha ekudleni ekuthiwa indoda le yakhona into yakhona ifika ingasebenzi for iviki, okusho ukuthi ngangibale kahle ukuthi i-weekend into izofika ingasebenzi le masibuya indoda into ibuye isebenze. Ngicela ukunitshela ukuthi yathi iqeda ukudla okuneyinongo ayigulanga indoda kanje. Ngayitshela ukuthi hayi mhlawumbe ungena kwalomuthi kwenza kanjena kukhitha kanje mhlawumbe eswini. Iyagula indoda kwaze kwacaca ukuthi sekumele ukuthi igijinyiswe esibhedlela. Nakhona esibhedlela yafike yayibinya kanjalo kucaca ukuthi iyafa. Udokotela angitshela ukuthi hayi omunye upoison ongenile egazini lakhe temporarily uzokwenza ukuthi indawo zakhe zangasese zingasebenzi, kodwa lo muthi awugcinanga ukulimaza into zangasese ngoba isazobuye isebenze khona nokunye ekulimazile endodeni. Guess what-ke ukuthi indoda iyahlala isikhathi eside esibhedlela. Yathi mangabe iphuma nje esibhedlela, hayi-ke mina zangikhalakathela-ke emasongo kaSigonyela ngabosha indoda yangibophisa because kwavela nje ukuthi ifakelwe upoison ekudleni kwayo. Ngaboshwa kanjalo-ke yangibophisa yami indoda. Bheka-ke lapho-ke sengiyitshela ukuthi ngo-2026 umina sengiyinqobile ngizodlala lo mdlalo ukuthi mangabe ngiye emantombazaneni ngiyalwisa ngiyalilalisa livuke mangabe isibuyile izigcina isifocus kumina ngoba isikhathele ukuthi i-embarrass emantombazaneni. Niyawazi amantombazana ayaxoxa-ke awamanje-ke ama-2000 avela nabhale kwi-social media uthi saliyela ubala kwi-vacation yafike yalala. Family, before siqhubeke nestori sethu ngicela unikhumbuza ukuthi thina njengeBuzz SA sithathe incwadi ka-grade 12 ethanda ukuthi ibe yinkingana ebafundini, incwadi yesiZulu ebizwa ngokuthiwa impi yabomdabu isethunjini eyiwugqinsi kakhulu. Sayishintsha sayenza imovie interesting kakhulu ngopopayi bethu. Kule movie-ke bakwethu sihluba udlubu ekhasini, asishiyi lutho, sifaka yonke into umbhali ayichazile encwadini. Le movie-ke iyasiza ukuthi umfundi ayi-understande kangconywana imovie ebeyibona into ekukhulunywa ngayo. Mangabe-ke umfundi wakaMatukuletsheni noma thiwa ukiphi province uyafisa ukuthi uyibuke le movie, siyithengisa ku-WhatsApp u-60 rands per ikhanda lomfundi. Kodwa-ke ngicela wazi ukuthi incwadi yethu awukwazi ukuthi uyisave efonini yakho, awukwazi ukuthi uyishare nabanye abafundi, i-protected. Ukuze uyiboneke le movie ungaxhumana nathi-ke ku-WhatsApp enambeni ethi 079 337 2464 079 337 2464. Mangabe-ke uthisha waMatukuletsheni ufisa ukuthi usi-invite esikoleni sakho sifike sobadlalela abafundi lencwadi, sinayo-ke futhi i-mobile cinema, siyafika nanoma ikuphi esikoleni sakwaZulu Natal. Sixhumeke ku-WhatsApp namhlanje sikutshele i-quotation. Buzz SA to all social media platforms. Buzz SA to all social media platforms. Ngizosibeka sesiside isikhathi ngifisa ukuxoxa ngale ndaba, kodwa-ke abasondelene nami bengivimba. Ngiyazi ukuthi abantu abaningi izobahlekisa, abanye abantu abaningi bazothi yini manje le ngiyenzayo, kodwa baningi abantu abastrugglishayo from isimo sokuthi banezinqa ezinkulu kakhulu, isandla asifinyeleli eyinqeni. So akusuleki kahle mangabe usetoilet. So ngizoxoxa ngalo daba ukuze ngishare ama-tips ukuthi uyisiza kanjani mangabe kuloso simo leso sikhona. Ngiyazi ukuthi izilenda zizohleka zithi ku-unnecessary ukuthi seshare manje ama-tips okusindaba or ama-tips okuyiklina mangabe usetoilet. Kodwa-ke it's an awareness. Ngiyazi ukuthi ukhona umntwana osakhula onalenkinga ongazi ukuthi uzodlula kanjani. Ngisho nabantu abadala abakhuluphale sebebadala badlula kuyona lenkinga abazi ukuthi iyiphi indlela elula ongenza ngayo. Because kunabantu nje abadaliwe abadalwe bezalwe benezinqa ezinkulu. Angisho izinqa lezi ezinkulu nje ezinormal ze-BBL, ngisho lezi ezinkulu kakhulu, you understand, njengoba ubona la ezithombeni zami nabangani bami. Okay, imizimba yabantu ihlukahlukene. Kunabantu abenezinqa eziqinile nje, eziqinile because umzimba wabo uqinile, zihlangene zindawonye ithembaqa. Mase bakhona abantu abanezinqa eziflabby esho ukuthi zingapeqa ke sinoma kanjani, ezithambile, uyabona, ongakwazi ukuthi ziflexible to whatever. Mangabe umuntu onezinqa ezingaqinile kakhulu ukuthi noma mangabe uyihlukanisa zihlukaniseke,
mangabe uya etoilet, thatha iqhezi lesinqe sodwa usibeke esayidini le toilet seat, esinye isiqhezu ulibeke kwelinye isayidi le toilet seat. Akuthi wena mangabe usushutha-ke laphayana usushaya impahla yakho iye straight, ingangcolisi iy'ndebe zezinqa, ngoba la indaba lo ekuphuma khona lento osuke uyikhipha etoilet kukude. Mangabe unezinqa ey'nkulu kusuke kule icashazana elile phakathi, uvula izindonga ukuze ufinyelele khona. So ngcono-ke mangabe ukuthi izinqa zakho yithambile zihlale ey'ndebeni ze-toilet already iy'ndebe zezinqa zakho. Mangabe ususebenza kuzoba sekubalula ukuthi uklineke. Usuyivulile kanjalo-ke, usuqedile-ke, usuzosula kanjani ngoba phela uzothi mase ziyahlangana as soon as uyisusa laphaya kwi-toilet seat. Amahlombe akho, relaxisa amahlombe akho. Isandla sakho saka-right, mangabe kuwukuthi umuntu osebenzisa isandla saka-right, ihlombe ulitshekise lishone phansi. Uhleli straight, uthambisa amahlombe, urelaxile, isandla usitshekise sishone phansi. Awakasifaki e-toilet seat, usitshekise sishone phansi. Mase-ke usifaka ngaphakathi etoilet ukwazi ukuthi uriche kalula la ofuna ukuricha khona, because uricheka kalula if uzotshekisa ihlombe uhleli phansi. And then uthi ukuphakama ingaphezulu, uthi ukuphakama iphathi yakho from la enqeni zakho uye ngaphezulu, kube ngathi uyaphakama, mase-ke isandla singena kalula, sifinyelela kalula, because izinqa zisuke zihleli phansi zona, wena usuphakamile, isandla sishone phansi, kukwazi ukungena kalula. And then mase kuthi mangabe kuwukuthi umuntu onezinqa eziqinile azivuleki vele kwasanhlobo, you can also try imethod le yokurelaxisa ihlombe. Noma uthatha isandla sakho saka left usibeke odongeni, ududule nje kahle njengoba usuke ududula, mase-ke isandla lesaka right ucokame uzama ukuthi usifinyelelise laphayana. I know this topic is very, very crazy. Maybe ngathola i-backlash from this, but I know ukuthi kunabantu abastrugglishayo, people who are suffering from this, abangakaze bathole the right method yokuthi ungayisiza kanjani, because isandla asisafikeli. Awukwazi phela uqasha umuntu ukuthi azokusiza, kumele uhlupheke uze ufike egcineni uthole ukuthi usuyakwazi ukuyisiza. Abantu abaningi uthola ukuthi bagcine sebehlulekile, uthola ukuthi umuntu usehamba enamashede, we understand. Uthola ukuthi mawuthi uphuma etoilet, abantu abaningi bayezwa ngephungu ukuthi uphuma etoilet, we understand lo nto leyo. Kodwa-ke iwona ama-tips lawa. Mangabe kuwukuthi ufuna imininingwane eminingi, usilalelisise le story over and over, uzuthole the right formula. Ngiyaxolisa-ke kwabanye abantu istory lesabasithola singekho, singasise story right, but I know ukuthi ukhona umuntu odinga ukuthi ayizwe le message. Buzz SA to all social media platforms, iyo lalibonene itorini elandelayo, siyanithanda kakhulu.